Okay. Ngisaqhubeka ke ngiqhubeka kule yandaba leya. Ukuqhubeka kwesikhathi uma yogazi yabo sikuvele sikhulume lento ukuthi okay ake asivesane senzeni asikwenzeni because abantu bafuna senze ngathi siyathandana. Abantu bafuna ngathi mina nawe singathandana yabo. Futhi nakhona kusuke kuyena ukuthi asikuvumelani ukuthi ngigirlfriend yakhe. Kungenelela intatheli ngenelela abantu yabo ugcine wonke umuntu manje esenomqondo ukuthi siyathandana singathandani naye futhi mayogathi ucomfortable ngalokho ukuthi ayathandani si right ake nje ayikho into wrong ngaleyo nto leyo yabo leyo nto. Siqhubekele nje thina senzele content nebliss kube right futhi singabi nankinga abantu bejabule bejabulela ukuthi hayi bo bliss une girlfriend yabo into right nje leyo futhi. Okay. Ukukholwa kwabo abantu kugcine ku affecta mhlambe izinto zami ngithi ngiyazenza ezinye eceleni ngoba abantu abafuni mina ngihlwana mayogathi abantu abafuni mina ngibe nenye life bafuna ngithanda nemayogathi ke of which is good mawucabanga ngoba phela vele phela akekho umuntu ongamukela ukuthi umunye umuntu abamthanda uchithelwe or something. Angikaze ngize ngithanda nemayogathi guys, that's why ngifuna ukuklerisha leyo nto kothandayo kodwa uyi understand ngaphandle ke mangabe ukuthi ke nithanda kubele kunethi hayi udlala ngoma yogathi wena ngicela nje nikhululeke lapho mayogathi right usafe la khona there's nothing ebenzeka phakathi kwethu and uyazi angiqambona manga because I know even le video uzoyibona uyazi nje ukhululeke phakathi uphole esinqeni mayogathi uphole esinqeni njengetsheketshe akana nkinga nhlobo nalento uyazi besenze content and besi enjoy content yethu naye bekuyinto nje ebesiyithanda nathi because abantu bebejabulela besingayimind nje ukuyenza namanje ke futhi nje isiphazamisekile ke vele ke ngekusaqhubeka ingakho ngithi angizokuveza lokho ukuthi uma yogathi nami besenze content that's why nimbona engaphathekile ngisho kabaphathekile kabi mayogathi noma bethi uposteni ubeyidlalela uyazi mayogathi this is my life. At the end of the day naye une life yakhe uzoqhamuka naye nesipatsha sentombi yakhe simjabulele simbongele mina nje ngiyobe ngimjabulela because I know ukuthi mina nabe sicontent uyabo ya ilokho nje ngisho ekhaya kubo ngake ngaya ngesikhathi futhi ngisayenza ivideo sekhaya kubo nakhona ngangiyomchecka nje na ngasuka nje la eTown ngahamba eThekwini ngahamba ngayombheka because ichomi yami yabo umngani wami siyazidlalela guys ngiyacela bandla kubona bonke ngizoxolisa nje kubona bonke abantu abathintekile entweni kamayogathi angithandani mayogathi angilutho nomayogathi besenza icontent nakhona sasingayiqondile yayicreatekela icontent sabona nje sipostile ithombe ivideo yethu nesithombe sethu sobabili abantu bayithanda futhi nakhona besikwenza uthola ukuthi mhlawumbe sishootha sisendlini yami kamereni nanani bekusha abantu bethi shuthana insendlini mayogathi esuke la asuka khona ezendlini yami sifike sishoot bethi shuthana enza ukuthi sithi ha yabona into esayisadiklana ukuyenza ile yokushutha siphakathi engutsheni bethi khumlani ngene engutsheni because abantu bebeyikhande bona leya content ngendlela yabo so besi entertain abantu kahle kahle ayikabi futhi ngokuvumelana kwethu sobabili kuningi nje bebekusho abanye bebethi sicela ukunikelela nihambe nenze umshado noma yogathi yabo leyo nto okukuthi into abebesiyenza bebeyijabulela kakhulu ngisho ngithi content leya bese anginankinga yenzani umshado wenu kuzogcwala sizozona supporta sizothengela izipho nani zoba right so ngakubuka lokho uthi okay ngizokwenza then bese yabo igaba lami libanjani emva lapho ukuthi lo muntu ade yogani mayogathi izolo lokusasa usegani ubani uya understand of which is not good ngakuyeka ke ngakwenqaba ke lokho okunye kwakho ngwenzile okunye ngikwenzanga besizenze content angiklerishe ngempela leyo nto kothandayo kodwa kuyi understand ongathanda kunankinga angeke ngize nginiphoqe ukuthi ni understand yonke into lapha emhlabeni lonke uvucu lo lwenzekayo besenze content anyway sin entertainileke nebliss nje kwakwenzeka ngoba nakho niyakholwa ukuthi besithandana noBlaze okusho ukuthi content yethu was 10 out of 10. Hey, yazi yanzima le ndaba yazi yanzima. Uma ngithi inzima ngicela abantu bayeke
ukujaja ukuthi ngizothini. Mina ngiyazi ukuthi ngikhulumela kanti ngizoyikhuluma njengamanje. Ngi-aware futhi ukuthi-ke lento ingafika kanjani komunye umuntu. Ngithi mina iBliss madoda, umayogathi. Hayi, esidlangalaleni pho, ubingelela phansi. Umsakazo sekhosini. Uthi nje cha, akakaze abe nothando lweBliss nanini. Wayenza umuntu nje ejabulisa. Bingelela siswami. Akali umuntu esidlangalaleni kanje. Ayenziwa lento. Yazi ngempela. Phela umayogathi enye inkosi esalayo lapha uma uthi ukhuzana akekho. Usuke overseas or eseswazini. Umuntu osalayo eSouth Africa izinkosi uMaskanda. Uye umayogathi. Kodwa uma usumehlisa isithunzi kanje, angicabangi ukuthi abantu ba-happy ngalesi senzo ke osenzile. Intokazi enhle kangaka kodwa ubingelela. Ubingelela wayekhuluma kanjalo. Kubonakale lapha nezithombeni eseveza ke umaqondana wakhe, ubaba wekhaya, umuntu oseduzane nenhliziyo yakhe. Kwase kuvunga amanga ku-social media, uFacebook, kuphi ukuthi hawu kanti ke iBliss isala kuphi ke bingelela uma sekukanje. Useyafika lapho uzochaza ngo-part 2 lo waleya video ke ayenzile ku-part 1. Mina nginandaba no-part 1, anginandaba no-part 2. Into enginendaba nayo ukuthi hawu uzuyiphule ezweni libuka inhliziyo kwamayogathi. Nkosi yami. Bingelela ngazi noma niyolingena nizulu lento eniyenzayo. Thina besinijabulela, sihappy futhi sibone ukuthi hayi iyajabulisa lento. Nivela na ku TV. Uma sekunama explanation sekunezingcazelo, siconfuseka even more. Hayi ukuthi ngangiconvince ukuthi lento yangempela noma kuyona yangempela, kodwa ezinye izinto zinhle nje uyibuka zilapha ezenzeka khona kubantu. Kodwa ke abanye I'm sure babe nakho ukuthi hayi mhlawumbe bayayidlalela ukuncokolisana. Niyayazi lento ya online bafowethu, niyazi i-content eningi eyenzakalayo. Kodwa thina ke njengabathandi bamaskandi, abathandi nje bezinto ezenzalayo ezihle online, omayogathi sibakhonzile. Thina abanye bethu siyithatha ngobuqiniso. Even if siyibona ukuthi hayi lento thina kithi iqiniso. Emakhanda ethu siphila ubuqiniso. And futhi ungagcina uzondeka ngempela ukuthi wena udlale ngobani, ngoba sine reality yethu eseyingqondweni esiyikhandele yona engelona iqiniso. So kuyi-dangerous kanjalo ke indaba ye-content, indaba online. Ukwenza izinto ke in the name of i-content, ukuphusha umsebenzi. Umayogathi angithi niyazi ukuthi bene-show laphayana kubani, kuMzansi Wethu or kuMzansi Magic or ku-161 lapha ku-DStv. Angithi niyazi ukuthi bekune-show lapho. Umayogathi ubedlisa naye laphayana enza into zakhe. Umayogathi enza amahlaya-ke, niyawazi amagama anokuwakhipha athi ehlekisa abantu kumayogathi. So omunye abantu abavelayo kubingelela. So to spice the show wafika-ke naye wavela-ke. But-ke mina angikho happy bingelela, angikho happy. I-King okwenza kwe-King ungakwenzi uyehlisa isithunzi iKing bingelela. Inkosi ibamba lenkosi uma ingekho khuzana alenziwa kanje. Sazi ukuthi thina iBliss uyena umuntu owenza ngendlela ehlukile, onomlando ohlukile, and izinto azi-achievayo ziningi kakhulu. Njengobani ongaba ne-show ku-161 not ku-SABC 1, 161 abe ingxenye yeshow enkulu kangaka. Uye kuphela umayogathi. Anikwazi bingelela ukumehlisa isithunzi kangaka umayogathi. Hawu ngeke. Isuka kude kakhulu ke iBliss. Kodwa ke siyabonga kusisi ke ubingelela ukuthi akucacise ukuthi hayi no bafowethu abanye beningaze nikuthathe serious kwakungama-joke, ngamancoko. Siyabonga. I'm sure nomayogathi uyaku-understand lokho wayekwazi ke. Siyabonga ithuba sodibana kuzayo ke khona la kwi-channel yenu eniyithandayo.